Aibu. Ya sho. Ubona kamala mumbazi. Kamala mumakaru. Macaroni. Ngingathanda sibe banga. Yeah, singaba bangani vele sure. So asobona mfethu. Bye. Mfethu bazosixoxa ka. Mfethu. Ungalomuntu omusha ongaza vele la ikasi. Bani lo macaroni. Yeah. Macaroni ka uyangijwayela ka. Kawona ngikuxoxe lento le. Uqala ngibone something. Ngibona ubenzile bonke ubana ngazi. Ngibona into zami ne. Ngiyimagine lento. Ubenzile bonke ngicina ahambile. Ayibo mfethu. Ayibenzile bonke nalepo zakhe. Eka ngimbonile shem ngibenzile wonke ukubenzile. Hayi umbonile mfethu yami yes. Awumbone ngempela mfethu yami. Umbone ngempela. Asiyeke. Abo mithi umacaroni. Ngifuna umacaroni mina mfethu ngifuna ukudla sana. Ya umacaroni. Ya nyakuye. Hayibo. Ngibona maye wena mfethu. Wenza mathonga. Hayo mfethu, dayi. Macaroni. Ngathi macaroni thina kabanzine bonke macaroni. Ngimsenza kahle ngathi thina kabanzine bonke lo muntu. Hayi, uzozela inephoko zakhe maye. Ayi, abora nale phoko zakhe. Kawusiphithile lo muntu. Abazi ukuthi umboyelo benzele bonke baba. Indoda ebulala ingwenezi 5. Ngelitshe lodwa. Benzeni bonke baba. Sengizobabona. Ya. Benzeni bonke. Zonkusiphethe nalepo zakho lesi. Akusakusana benzeni bonke. Awukho ayikho le ndaba yokuthi uzoliphatha lekasi mfethu. Ayikho le ndaba. Ayikho. Uzoba the end of your life today. Yazi mfana. Yazi ngithini? Shaban, mayo naman sinubawang ka ngaskate. Satibang, pinjam, satibang. Pinjam, satibang. Sabo.
Mfethu Texa yalazi le game elithi ibonibone la igame lama-Winwords lakudala. Hayi wena ibonibone yiyo ephethe wonke amabi bese khona ibonibone iphethe wonke amagame mfethu. Mfana wami siphethe yonke into ngapha cavana amagame ungazi-downloadela nge-Wi-Fi ayikuthi iyabhadalisa. Sekudume ney'ncwadi zama-Winwords mara never nisithole bafethu aneva sinikeze maybe sizonikeza 2035. Ndingelidownloade mhlambe limnandi and ngiyafuna ukulibona le game elibizwa ama-Winwords. Hayi asibheke Kana usearch no-Winwords download ku-Google mfethu ngizokugayela incwadi and sizozireleasa 2035 bafethu. This is how we edit guys. Let's see.